Hey sanibonani bafowethu, hey inhliziyo yami ibuhlungu. Hey uphukile umoya wami kahle kahle. Shuthi into enokwenzeka yabona. Kunokuthi uwife mayengiwashela akhala ukuthi hawu angisatholi ngisho 100 rand nje noma u10 rand nje ephaketheni lebhluwe. Uyikhipha yonke awusashiyeli nje nokuwashelayo. Shuthi ke yabo lawo mazwi lawa agcine sengithinta nami ukuthi hawu Nkosi yami. Ya ushithi uyabona njalo mayekhuthuza akafice lutho mina before ibhluwe ngilikhumule ngiyacheckisisa ukuthi ayikho imali esele yabo. Ake futhi ke ngamabomu ke kulokhu ke ngithi ngoba nje bengangihappy yabo. Vele ngithatha nje u100 rand nje aba u5 ngibafaka emaphaketheni ngibe umuntu obakhohliwe khona ngithatha ibhluwe ngilikhumule ngilifaka lapha emgqomeni yabo. Avela thatha ibhluwe alifaka emanzini awasha angacheki imali izicucu inhliziyo yami iphukile Nkosi yami hlungu umoya wami ube ngavele ngayidlala imali.